Namhla uDlamini Musi uthi-ke kuphupha ummbila owomile omhlophe nke uKolivisbek emnyama sikhuluma ngombila omhlophe qwa usesikhwameni. Asikhohlwe-ke isikhwama esimnyama sikhuluma ngombila omhlophe. Number 1, umuphupha la umbila kuwuphawu luhluma omhlophe lusho inhlanhla nokuhle nokumhlophe okuzokuthola wena nanokuthi isidalo sakho ngenzeka sihlambulukile. 2, uma ukuba futhi umbila kuwuphawu esithathe njengoluhluma uthengisa lusho inhlanhla nezibusiso nempumelelo ezofika kuwe ngokuyikhandla kwakho. Izaga 11:26 okodla amabele abantu bayakumqalikisa kepha isibusiso siyakuba sekhanda lothengisa ngawo. 3, umuphupha futhi la amabele umbila uphawu luhle olubi empeleni mawubolile lusho ukulahlekelwa ungathola umvuzo ulingele nokungabi nenzalo komunye. uJoel 1:17 imbewu yabola phansi kwamagade ayo kanti izingopho zichithakale ngqolobane ezidilizwe ngokuba amabele omile. 4, umuphupha futhi umbila kuwuphawu lobuma omncane lusho ukuthi-ke uzokuba-ke nenkinga yokungenza inzuzo eyanele nokungatholi umhlombulo nomvuzo omuhle emkhakheni wakho. uJoel 1:11 Japan balimi nehule nina baphathi bezivini ngokolweni nangebhali ngokuba isivuno asamasimu sichithakele. 5, umuphupha futhi umbila kuwuphawu oluhle uma omningi lusho inhlanhla inala nenzuzo intuthuko ukuchuma nempumelelo kokwenzayo. Amahubo 72:16 kuyakuba khona inala kakolweni ezweni nasesiqongweni sezintaba ukudla kwalo kuyakuhashazela njengelebanoni abemizi bayakukhashela njengotshani bomhlaba. 6, umuphupha futhi umbila kuwuphawu luhle ma uwuthenga lusho ukuthola iy'nsiza zokuphila ezanele nezifanele lokuthi-ke uzophila isikhathi eside futhi kungenzeka uzozuza kakhulu ngomsebenzi wakho. Genesis 42:2 wathi bhekani ngizwile ukuthi-ke kukhona amabele eGibhithe ehlani niye lapho nisithengele khona ukuze siphile na singafi. 7, umuphupha futhi umbila kuwuphawu luhluma olubi ma uphucwa lelo sawu lombila lokhu kusho imizamo yezitha yokwemba isimo senhlanhla nesibusiso noma ukuphuca umsebenzi nomklamo oyisinkwa sakho sokuphila. Jeremiah 50:26 lifikeleni nivele emkhawulweni nivule lifikeleni nivele emkhawulweni nivule inqolobane zalo niliqwabele libeke izinqwaba liqede nya kungasali lutho kulo. Uma uphupha kumbila futhi kuwuphawu esithatha njengoluhluma udla ngoba lusho injabulo lusho lokubusa nokuneliseka ngenxa yengcebo nokuthuma nomholo owutholayo maybe. Futhi-ke umuphupha number 9 umuphupha futhi kuwuphawu olubi kwesikhathi-ke uma uwudla ngoba ngabe kusho ukuthi kunemizamo nje yezitha ukugadla ngedliso wena. 10, uma uphupha futhi umbila uphawu luhluma uwunikwa lusho inhlanhla nokubusiswa nokunikwa isinkwa noma-ke isinkwa sokuphila ongasiphilisa ngalo noma kungenza kunikezwe into eyisikhwama sokwelapha ezivela kobaba omkhulu bakho ngenzeka. Sibonga kakhulu ngoba sibheka la umbila kuwuphawu luhle kakhulu uphupha umbila kanti kwethu kungenzeka ugunyuziwe ngenzeka kuseziqwanga ngenzeka kusemasakeni ngenzeka kusemabhakedeni kodwa uphawu luhle uma umhlophe uma umningi uma uthenga uma uthengisa uma unikezwa wona lobuvuna. Be blessed.